sandwa sami sawubona. Yebo nawe sawubona. Ngiyathemba impilo imo. Yeah, although you strong, ayazi busy boy. Usungibiza nango boy, we really need to talk. I'm sure sekhona wrong. Why you ziba ama calls? Ingeke eduze phone. Wenze njani usuyibona? Send loop please call. Mhlawumbe usende ko wrong. Usuqala late Le nsuku ngiyagodola. nami ngiyasokola. Ngitshele mawusangidinga, ngitshele mangikudinga, ngiyeke kulokho ngixina ngikhohlwe. Cause ngiyakuthetha ulokhu ngiziba wesu uyangiblutika enhlekhi kuphi inkinga isolve. Mamkhize ngeke ngithembe next ihleli busy. Tell me mawusangidinga ngiphole. Angithi uhlela ungenza isklima uthi ngeke uphinde hlela uthi uzoshintsha uqoke. Mama beyithanda le ndlela ubuvela ubuyona. Oh mina ngiyayithanda le ndayelo ngenzele zona. No, but ngiyakuthanda uyacaba bengivukile ubuso. So why ungathandi mangihamba cause vele we saw. Oh, mas nenkinga emuva you don't turn back. Angimthanda umfundi so is fair back. I'm tryna fix the issue ngizama ukusolve u-act. Uthola ibani so you have to toss air. Remember back then bese grand yethu singena stress shame kwakumnandi. Yes bese grand I have to say that you have changed man no matter what. Sondela come through. What you want dude? Have some fun, ooh. Yes I love you but I can't ooh. If I touch you, feel comfortable. Don't I need to know